Sanibonani. Iyanibingelela yamanyanda intokazi. Kanti-ke nazi ihamba phambili ngaso lesikhathi. Lowo wayengumongameli wakuleli umnumzane uJacob Zuma usegcine samukelile isicelo sokucelwa kwendodakazi yakhe uNomcebo Zuma ono-21 years ukuthi amshade uKing Swati ono-57 weminyaka. Kanti-ke uNomcebo uvele okokuqala emehlweni abantu eSwatini emcimbini wokumethula njengengoduso yenkosi ngokusemthethweni waseSwatini weLipovela, usiko olugcinwa eSwatini. So uNtombo is ready to be wife number 16 indlovukazi yaseSwatini. Lokho kwenzeke izolo ngomsombuluko. Kanti-ke akugcini lapho, inkosi uKing Swati kuvele okunye okumangazayo ngayo ukuthi kunentokazi lana intombazanyana ephumele obala ichaza ngobudlelwano bayo nenkosi uKing Swati. uSivikelo Mjongile uveze ukuthi inkosi yaseSwatini yamethembisa ischolarship. Uthi-ke uSivikelo inkosi uKing Swati yalala naye maqede yamnika u100,000. Uthi-ke laphayana wayesaneminyaka ewu17 ngaleso sikhathi kwenzeka konke lokho. uSivikelo Mjongile uthi-ke inkosi yamthembisa umshado as inkosikazi number 16. Uthi-ke ngabe uyena oshadayo ayi uNomcebo Zuma, ngabe uyena ongunkosikazi number 16. Kanti-ke mina ngiyafisa ukwazi ukucabanga laphana ku-comment section ukuthi wena ucabangani ngalolu daba. Asihlangane khona eyamanyanda intokazi ithi nibe nosuku oluhle.